kabi lo mama. Kodwa mama Uphathakele kabi lo mama. ngesihambe la ningashongo ukuthi iphenti lipi namhlanje nginosuku lonke. Iphenti lakhe. Nalenzani iphenti lami Manje sizongimela ngesiketi. Ngiyakutshela ukuthi isiketi sakho ngasiboleka kodwa manje wenze njani? ngasiwashe ekhaya ngasibeka phela khona nezingane kugcwele impahla ngisazosibheka isiketi sakho. Nephenti lakho. Ngicela ukubuyisa. Sekuyisikhathi esingakanani sisiphenti lakho leli angafuni ukulibuyisa. Uphelile u6 months. Hayi. Indaba Ngumele ngaleyo nto. indaba sisi kuphela u6 months kunzima ukubuyisela iphenti. Mama indaba ingane yakho ungayitshela ibuyisela iphenti. Ingane yami wengane yami ayikazi ngixoxele mina indaba zamaphenti zomabolekana amaphenti. Mina ngangazi ukuthi indoda yalo Ngiye ngizwe nje kungasi kunento engigwazayo la ngaphansi. Manje angisazi ukuthi ngenze njani. Muthi ngaphansi kugwazaphi ngaphansi konyawo sisi. Ingikwaze inkomeni bhuti and lento maseyenzeka ngivane ngingazishela nokuthi ngenze njani akunqe nje ngithi ngiyilalele nje ngizwe ngento isiyangigwaza and lento le isiqale nokuthi kube khona ujuice ophumayo la ngaphansi esithweni sami sangasese and enye into ke bhuti ke nje esingithusa kakhulu ukuthi uma wakho uyisangoma and uma wakhe behlezi umngane wami ngixoxela izitori ezinkulu ngoma wakhe ethi uma wakhe uyakwazi ngisho ukuthakatha abantu ungayivula uyivula. Hayi manje wenzani manje? Ima yabona wafivula. Manje niyaphi efonini yami? Bambala bafu. Bamba usisese ukuthi ngayilokho. Ifoni yami futhi seniyayibeka. bheka bhuti uzobona izinto azenzayo lo. Ima sisi ima ifoni yami manje thathelani. Sifuna iphenti sisi nelokhuza. Manje ngizothola kanjani efoni yami? Iphenti yami. Sifuna iphenti. I-right in leyo nto ukuthi ngithathe ifoni yami manje. Sicela iphenti lami. Wena ku-right ukuthi iphenti lami ungalibuyisi nesiketi sami libele uthi iphenti lami bheka bhuti lapho uthola ukuthi Kwavumani films sikubona konke umhlaba uyaphenduka umuntu yashintsha